Nxumalo, stick entweni uNkulunkulu akubizele yona. Mina ebandleni lami angiphiwe lokho kuphiwe, kodwa ebandleni lami, uma ngabe ngempela ibandla engikulo kungelikaNkulunkulu, kunento engiyiphethe, wena ebandleni lakho uzogcwalisa le. Haleluya. Umzalwane ophuma ebandleni, ungamenzi isitha, noma ngabe uhlambalaze kanjani ibandla, ungamenzi isitha, kodwa mkhulekele ukuthi uma ngabe mhlawumbe wena udalela ukuthi uhole abantu abazoba ama leader, uma ephuma kuwe vele uzoqala ibandla. Mfisele ene nawe Nxumalo, ungazondi la uphuma khona. Haleluya. Uyabona, sinje nje nje nje, sila, siphumile, singamahlubuka, siphumile enkonzweni. Khathali ukuthi ungakhuluma kanjani, uphumile somewhere, nawe waqala isikokiyana sakho la, and then nasebephuma usuyalwa wena, kanti nawe uphumile. Ungalenzi lelo phutha.